Wey'ngane zakwethu ngiyibingelele kini nonke bafowethu nodadewethu. Ngicabanga ukuthi abaningi-ke bay'bonile ley'ndaba, bay'bonile bonke abaningi ley'ndaba lezi, iy'ndaba nje impela ey'shisayo, ey'semlilweni nje ophezulu kakhulu. Iy'ngane zakwethu njengoba i-Kaizer Chiefs iy'mfofane the-Glamour Boys bememezele nangomdlalo wabo abamsayinile laphaya. Ngicela-ke u-like uphinde ufolowe uma ungenayo inkinga ngane zakwethu. Lo mjida-ke kuthiwa uneminyaka nje impela uneminyaka nje impela ewu-27 lo mjida. Lo mjida-ke kuthiwa-ke ubuya lapha kwe-Azam Tanzania. Ngicabanga ukuthi niyayazi yonke-ke lo team, siyayazi sonke lo team leyo. I-team nje impela engashoyo ukuthi i-right iyadlala noma singakaze sayibona inkunzi yombhemo. Kuthiwa le ndoda-ke idlala lapha esiswini i-C_D_M phecelezi i-centred midfield, yabo uyadifenda-ke kushuthi uzodlala iphozishini yomthethwa, yabo. Lo mjida-ke uneminyaka ewu-27 njengoba bese ngishilo. Asikwazi-ke okuningi ngaye ngane zakwethu. So nje i-Kaizer Chiefs kuthiwa lo mjida-ke uke waba i-vice captain kwi-country yakhe. So nje eyi yona amagalelo akhe ngokuwasho kwawo laphana kubukeka ngamagalelo amahle, kodwa phela umfana asimazi. Kodwa ngicabanga ukuthi abanye bethu bayamazi. Bathi u-Adolf umjida igama lakhe. Eyi bafethu angeke ngisho ukuthi unzima, angeke ngisho akekho nzima, angimazi, yabo, angimazi. Kodwa nje engicabanga ukuthi iy'ndaba ezinhle for iy'mpofana ukuthi zisayine umdlali noma singamazi ngoba asimazi ngane ukuthi iy'mpufane zinokusi-surprise-a ngabadlali esingabazi befike besiphoxe futhi uma befika. Kodwa ngiyathemba lo ngendlela abamchaza ngayo kuthiwa hhayi usehambile amazwe amaningi wasiza amaqembu la awasiza khona wawina namakhaphu. Okubukeka engathi-ke umdlali othembisayo ngane zakwethu, okungekubi kakhulu ngaye, yabo. So asihlaleni ethembeni ngoba futhi usasemncane umjida uneminyaka nje ewu-27 usasemncane kakhulu usengadlala amagemu amaningi. Engicabanga ukuthi ucele-ke uyaphuma ucele, uyaphuma ucele njengoba bekunama-rumours ethi uNdosi kungenzeka ahambe. So njengoba esisayine i-C_D_M i-Chiefs enye, ngicabanga ukuthi ocele bayahamba impela iy'ngane zakwethu. Asazi-ke iy'ngane zakwethu ukuthi umthetho usiphatheleni. Sithi-ke welcome home Mbhemu, welcome home Adolf Mjida. Noma singakwazi sikwazele lutho-ke kodwa ngicabanga ukuthi abanye bethu bayakwazi Mbhemu, bakubonile udlala, yabo. Mina nje cha, angazi lutho Mbhemu ngawe, kodwa sithi nje ufike kahle izulu linethile Mbhemu. Ufike kahle izulu linethile, sifuna ukuwina amakhapu. Engicabanga ukuthi uzoba nesandla esikhulu ekusiwiniseni amakhapu la esiyidingayo njengoba nje sisho nje. Danke ngane zakwethu, ngicabanga ukuthi niy'bonile nonke-ke ley'ndaba. Nisale kahle.